le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu makhona lo ngakholwa sathamba ungenelo kuzofunda hayi kuphikisana. Kunezinto kumele sicacise ngani zakwethu ngalezi zinto zama-podcast. Something is not right. Kithi esisindisiwe ku-right ezweni. Something is not right lezi zinto zama-podcast. It seems like the devil is using the platform to manipulate the kingdom. Because lezi zinto ezenziwa laphaya kubonakala ngathi right, ayikho right lezi zinto. Now, I think asicacise few things la. Ngombuso lo esibhilonga kuwona. Uyabona kulo mbuso lo akwenzeki umuntu enze icala angajeziswa uNkulunkulu. Uyamjezisa uNkulunkulu menze icala. But asingakwazi asazi umjezisa nini, makwenze njani, kanjani asikwazi lokho. But we know ukuthi ngeke udabule mawakho alenze icala uyolikhokhela ngelinye ilanga. Angisasho uma ungalivumile lelo cala. Sondela. Kodwa akwenzeki kulombuso wethu esibhilonga kuwona uma wenza icala bese uNkulunkulu echema nabantu mhlawumbe ubonile noma umphakathi noma izwe akushaye kanye nabo uma wonile. Akwenzeki. Ngazi noma uzoyizwa lento enzama ukuyichaza. Uma kwabantu abawu-50 noma let's say ngabantu abawu-50 umuntu oyedwa kulo 50 ayenze icala noma athi ayiliphi noma ubulele noma udlwengulile noma wenzeni icala elibi naphambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu akukazi uma umuntu enza icala bese efika esayida nalabo abamelane nawe akushaye kanye nabo. Akwenzeki, akaze akwenza ngoba uyajezisa kodwa ngesikhathi sakhe futhi nangendlela yakhe. uNkulunkulu akasayidi namuntu meshaye umuntu bathi akwenzeki. uNkulunkulu kwatshela uIsrayeli wathi ningabashadi abantu besifazane babezizwe, bangashadi kini nani ningabashadi. Kodwa uMoses wakhe wahamba wayethatha unkosikazi kubo abezizwe. Ngelinye ilanga uMiriam usisi kaMoses nomfowabo u-Aaron bakhe bamjikela ngento erongo vele esuka irongo, uyaziwa ukuthi wrong. Kodwa uNkulunkulu akakaze aze wesayida noMiriam no-Aaron athi nenza kahle kunaloko wajezisa bona. Ojezisayo uNkulunkulu. Kwake kwafika ey'khathini zikaJesu, kwake kwafika beqhamuka nomuntu wesifazane wayephingile. Futhi uma befika bakhotha umthetho kuthiwa hhayi emthethweni kwasho wena umlomo kaMose ukuthi uma umuntu enza into efana naleyo akhandwe ngamatshe. Kwenziwe njani manje ngalo? Uthi iBhayibheli wabhala phansi uJesu ngesandla wathi uthi akanacala kamkha. Ngizama ukuchaza ukuthi ngeke kwenza noma uthi uyathanda ubeke emqondweni wakho ukuthi noma uthi woniwe uNkulunkulu angamane efika empilweni yakhe azolekelela wena, hayi ukuthi azoma nawe eshaya izitha zakhe. Akwenzeki. Cela ukusiza kule ngxenyana ukubeka emqondweni wakho. Isikhathi sokujeziswa kwalonile saziwa uye uNkulunkulu futhi ngendlela yakhe. That's why lithi iBhayibheli ningaphindiseli. Impindiselo yonke ephelele ivela kuNkulunkulu ukuthi kanjani akwenzeki. Now ngifuna ukuya la kulento zama-podcast avelayo kulezi nsuku yenye ama-strategies asetshenziswa uSathane ukuhlasela umbuso esibhilonga kuwona. It seems like 90% yabantu abahamba lezi zinto aba-understand ama-principle alo mbuso esibhilonga kuwona. Mina we know ukuthi nihlukumezeke ngendlela ezahlukahlukene. Sikhuluma nabazalwane, nihlukumezeke ngendlela ezahlukahlukene, siyakwazi lokho. But akekho umzalwane ongakhuluma lezi zinto enihamba neyikhuluma ngabantu ezidlangalaleni eziflak maniqeda ukuyikhuluma nizosizakala. Alukho usizwe nelitholayo. Kunalokho kuhlambalazeka labo bantu-ke ezidlangalaleni. Angazi mani niqeda ukukwenza lokho niyasizakala yini, because hhayi ngoba niyasizakala ayikho into enisizayo ukuphuma la nimemezele.
likhona into umuntu angayikhuluma ngenhloso yokufuna usizo, khona umuntu ekhuluma ezidlangalaleni kungasilona ukufuna usizo, ukuvela kahle kubantu bese lowo muntu avele kabi. But believe me, that's why embusweni kaNkulunkulu uma umuntu ufuna ukumkhandela izitha ukuthi akashayeke ngoba ukulimazile, kuvela kungenzeki ngoba uNkulunkulu avele adecide ukuyoma nalo owenze kabi. Uma ufuna umuntu ephanishwa uNkulunkulu, vala umlomo ithulele nje. Musukuhamba umneka, musukuhamba umkhuluma. That's what the Bible zithandeni izitha zenu. Ngokwenza njalo ufaka amalahla ashisayo esifubeni sakho. Lokho enikwenzayo is not a way yokuphanisha umuntu. Sikhuluma ngabasindisiwe, abaphanishwa kanjalo abantu. Kulo mbuso wethu kuthiwa abaphanisha ngothando. Uyamthanda umuntu. It's a principle. Ngibathandazela abanizondayo, nibapha ukudla abanzinga. Yabona nje ukuthi kuhlukile kuloko enihamba nokukhuluma. Where's part of it? Laba bantu abagcwele kulento zama-podcast abayibiza ngabazalwane, abasibona, akekho umzalwane ongahamba kuma-social media platform eneka indoda wakhe wambatha naye, eneka umuntu wesilisa wakhe wambatha naye, athi usindiswe ngoba udinga usizo. Awulidingi usizo. Something's not right about you. Kunento ufuna ukuyiprova, and ufuna ukuyiprova ngokuthi uhambe uyoneka amagama yalo muntu wakulimazayo. Mina ngikuphikisa ukuthi ulimele, but akulungiswa, akwenziwa ngalendlela, akusiyona indlela olungisa ngayo, hayi ngalendlela. That's why mina ngifuna ukukutshela, I don't care ukuthi nithini, akekho umzalwane usindisiwe ongaba nesibindi kuma-social media platform ekhuluma ngomuntu wesifazane wakhe walala naye isifebe washo, akekho usindisiwe ngoba uyazi ukuthi asikwenzi lokho. Now, umpostoli Paul ku-1 Corinthians chapter 6, elinye lamavesi nje engifuna sedlula kulona. Umpostoli Paul ekhuluma nebandla laseKorinti ku-1 Corinthians chapter 6 verse number 1 uthi, ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye unesibindi sokumangalela kwabangalungileyo na? Kwabangalungile kungabi ngabangcwele. Athi verse number 2, anazini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe. Shothi ke umpostoli Paul uthi ngizwile ebandleni laseKorinti ukuthi uma kwakho kwaba khona ukushayisana, aninqeni ninokuthatha udaba nihamba niyolineka kwabantu abangasindisiwe. Ngamanye amagama, abantu abakholwa abangakholwa ibona bakwazi ukungena ebandleni likaNkulunkulu bazohlulela indaba zabantu abasindisiwe. Lento eniyenza yokuthi nenekana la kuma-social media platform kwabantu abangakholwa abanisupporta ngama-comment, abanisupporta ama-comment angeke akwenzelela ukuthi adukise abantu abaningi ama-comment. Noma ungaduduzwa noma ungawenziwani, kodwa icala lethu, amacala ethu, kusheka kwethu asiwakhuluma ezidlangalaleni ngenhloso yokuthi sifuna ukududuzwa ngabantu. Induduzo yonke iphelele ivela kuNkulunkulu. Sifuna yena ekusithekeni esitakule noma ngathi ulimela kangakanani. Umuntu waziyo ukuthi ulimela kangakanani wena, uright impela ukuthi ulimele. But iqiniso uright impela ukuthi kunezinto ezakulimazayo, but ipoint lami lithi indlela olungisa ngayo akusiyo. Namhlanje ibandla likaNkulunkulu lwehlulelwa yizo, sigcwelela kuma-social media platform, siyagunyuluka kwabantu abangakholwa kube yibona abaduduza nithini. But at the end of the day silindele bona ukuthi bazosindiswa. Le nto eniyenzayo akusiyo. Nalabo abanihostayo bane-target ngoba banama-viewers kuma-YouTube, bona bakhanda imali abakhi. Ngoba the question ukuthi uma okubizile umuntu noma uthi wena ufuna ukuyokhuluma lapha, mase ukhulumile usizakala kanjani wena? Number 2, ibandla ke lisizakala kuphi noma kunesithombe ufuna ukuspend ukuthi labantu abathi basindisiwe benze ngalendlela? Akusikho ngani zakwethu. Thina sicheme namuntu ke sifuna ukutshela iqiniso ngoba le nto eniyenzayo kunabantu abaningi abangeke bakholwa ngalobu bufakazi benu nazo zonke izinto enizikhulumayo. Ngizama ukuchaza ukuthi asisho ukuthi khona abantu bafele ngaphakathi, asisho ukuthi bafele bangaphakathi. Lithi iBhayibheli amacala ethu kunendlela ekuwalungisa. Uma ngathi waapproach umfundisi wangalihambe uyozumthola umuntu onalo iqiniso. Uma ngathi wabikela omama bangayithathela sihamba ufuna abanye omama, kodwa endlini yokukholwa uyozumthola umama onalo iqiniso oyolumela udaba lwakhe alilungisa. Asahambe sineke indaba zethu kwabantu abangakholwa. Umuzi nomuzi uneyinkinga zakhona, kwazwana kuneyinhlanya zakhona, kodwa ngikaze ngasukuma ngamemeza ngithi lo uyathakatha, lo uyenza ukuthi nokuthi, ngoba by so doing ngiyihlaza mina. Akusiyona indlela yokulungisa izinto kwabantu abakholwayo lento enihamba niyenza kuma-podcast.